Ekavete. Ekavete. Ekhathe izinto. Ehlawulanga inkomo. Ikhiko. Akhona abantu lebethu. Asisemva. Emphambili. Yena mkhumbulo lo tata. Yena tata esela. Hey, kalele. Yonke mfundisi. Sonke sikuvuka. Hey, sonke. David. Ansel yakhe. Tu eyabona. Akhona amagogo. Ichiko bezulu. Akha. Eloms. Ayabendlulu. Tu. Wena tutula. Akumnandanga usukhulu. Akumnandanga. Ephakethini. Akumnandanga. Akumnandanga. Lento. Aqayise nenkanteni. Ana ngqathu. Ehlihlwe. Tu. Asibulele. Tu.